So right. Yeah, right. Start. Yes. Hayi ke, iyakunqaba lokho engikwenzayo. Kwashuba, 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 kwashuba. Awu. Kwashuba, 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 kwashuba. Kwashuba, kwashuba. Sekhona evuzile, sekhona evuzile, sekhona evuzile, sekhona evuzile. Abangena abantu, abangena abantu, abangena abantu. Instagram live. Oh. Asambe DJ, asidlule DJ. Asidlule, asidlule, asidlule DJ wami. Bangena abantu. We are paying tribute to these legends. Umgqumeni noMtshengiseni, amaqhawe omculo kaMaskandi. Bafana bafane ngani, dlala ibhola. Bafana bafana, dlala ibhola. Bafana bafane ngani, dlala ibhola. Bafana bafane ngani, dlala ibhola. Bafana bafana, dlala ibhola. Bafana bafana, sidlala ibhola. Bafana bafana, sidlala ibhola. Ake sibingelele bonke abantu abakhona la. Awusondele, awusondele, awusondele. Abantu besibone ku Facebook, abantu besibone ku Instagram. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Besisathi nje halamuzi ingoma zamaqhawe, uMgqumeni noMtshengiseni. Sesizongena kwezikaCevuzile manje. Sizothi walithola kanjani? Bese sibuya sithi ngimondlile, bese sizothi ngizobaxolela. Asibeni sonke, bizana abanye, bizana abanye, bizana abanye. Awusiphe, awusiphe, awusiphe kancane. Basekhona abantu. Hello ku Instagram. Hello ku Facebook. Siku lockdown sisajabulisa nje. Nihlele emakhaya. Sizothi ngimondlile. Thina pho sokwenzenjani? Ngoba besimame banemfihlo yabenzi, kuthiwa ingane yaziwa unina. Hawu pho sokwenzenjani? Thina pho sokwenzenjani? Ngoba besimame banemfihlo yabenzi, kuthiwa ingane yaziwa unina. Zinamanyala intombi zenu, zinamanyala intombi zenkukuni. Sengibukalene thatha isizeshe, ngasikhomba ngaqonda, naye usevumile. Ngimondlile ngamkhulisa umntwana, uthe masekhulile, wakhula samusa enyameni yathi yaveza ukuthi Mina besengimondlile, Ngimondlile ngamkhulisa usesekhulile, uthe masekhulile, wakhula samusa enyameni yaveza ukuthi yaveza ukuthi Mina besengimondlile, Ngimondlile ngamkhulisa umntwana, uthe masekhulile, wakhula samusa wakhula samusa enyameni yaveza ukuthi yaveza ukuthi Mina besengimondlile, uthe mayesekhulile umntwana, wakhula samusa enyameni yaveza ukuthi Ngiyabampinda, ngimathemba umuntu wesifazane. Ngiyabampinde, waveza ukuthi akenowa. Ngiyabampinde, ngimathemba umuntu wesifazane. Ngiyabampinde, yaveza ukuthi akenowa. Ngimondlile ngamkhulisa umntwana, uthe masekhulile, wakhula samusa enyameni yathi yaveza ukuthi akenowa. Sanibonani, sanibonani ku-Instagram. Ngiyathemba nisa-quarantine kahle lapho. Kusemnandi Instagram, kusemnandi live ku Facebook page likaCevuzile, kusemnandi. Si quarantine bafowethu, sibhekene nalolu bhubhane lwesifo iCorona, iCovid-19. Ingakho sithe ake sinijabulise nisemakhaya. Sondelana abantu bengibone abantu ku Facebook, bengibona abantu ku Instagram. Sondelana abantu bengibone. Ya bafowethu, kwenze njani la mfowethu? Izinto zethu lazibuye zihluphe, awuthi siloge in ngapha. Ngintshela ama password wami ngifaka wona la. Hayi. Ya. Shawa network kwenye ifoni. So safuna ukuzama ngapha epage lika Facebook. Page lika Facebook. Ya. Kwatite bonga abantu South Africa. uRamaphosa wabashaya amaleve. Kwatite bonga abantu South Africa. uRamaphosa wabashaya amaleve. Awuzwe nje lo mvumo yazi ukhandwa manje. Ukhandwa manje nje lo mvumo. Hawu uyavele athi gang ayasushaya. Kwatite bonga abantu South Africa. uRamaphosa. Wabaphosa wabashaya ngamaleve. Wathi abonga abantu eSouth Africa. Ramaphosa wabashaya ngamaleve.